Uthandaza umthandazo O rapela thapelo wokucela ukusizwa. Ya ho kopa ho thusa. Amen bazalwane. O thola ya tumelo yona. Ungawuthandaza umthandazo wokucela Ntate o re na o ka e rapela thapelo ya ho kopa. Kodwa ungasizakali. Empa o sa thusehang. Ngizwe incwadi ka-Isaya ngelinye Ke ilanga lengolo la Isaya ka le leng. ithi amehlo enu E re mahlo a lona noma iy'ndebe zenu kapa ditsebe tsa lona zithile ubuso bukaJehova. di patile Thola ngakwesebandleni. Manje kunokwenzeka Ntate uthole ukuthi amazwi akhiwe ngomlomo hore mantswe a buang ka molomo bayawuvimba umthandazo. a o thiba thapelo. Noma ungathandaza kodwa umthandazo awusizi. Ka thapelo ya hao ha e thuse letho. Ukuthula Ho bazalwane. thola ya tumelo lona bazalwane. Nangu uDavide ebusuku bazalwane Davida ke yona bosiu. ethandaza umthandazo wokucela A ukusizwa. rapela thapelo ya ho UJehova ngisindise hore Jehova a nthuse esandleni somubi letsohong la motho a mobe nesonakeleyo. le sebetseng. Ukuthula bazalwane. Ho thola ya tumelo lona. Ukuthula bazalwane. Ho thola ya tumelo. Angifuni ukuya kade kodwa ngifuna Ntate ukubuyisela ha ba inkonzo tlo ya hole, ba tla- emabuthweni. Amabutho acela uJehova Mabotho a teng. awuJehova awasindise A Jehova a esandleni somubi letsohong la mobe mntakazakade nesonakeleyo. le sebetseng. Ukuthula bazalwane. Ho thola ya tumelo phutheho. Ngokujwayelekile kuvamise ukuthi Ntate o re ka ho tlwaelehile. omubi uSathane. Hore ya mobe ke Satane. Kodwa kuyenzeka nomuntu ahlale eduze Ntate o re komuntu. wa etsahala hore o mo thole pela motho, a mo etse se seng mobe. Kunabantu abebengeke benze kabi Ntate o re o tla tsela kodwa benze kabi ngoba benziswa abantu. ba etse hampe, ba etse ke batho. Ngamanye amazwi elinye ivuko Ka lomthandazo. baka la baka la batho ba bang. Ngawuthandaza umthandazo O ka o rapela thapelo ya ho kopa Jehova. Ha o rapeditse ho kopa ho tjhatjhela morao. Elinye ikholo lizocela ukuthi Ntate o re uJehova o ya fihla jwale Jehova. uyazi uSathane kodwa elinye Satane a tjhetjha, mo Satane Kodwa ukuthi kuhlehle elinye ikholo. hore lekhwala le tjhetjha. Malibona uma ubona nje ikholo likwenzisa kabi. Bona o ka le etsisa hampe. Khona umuntu ongenaso isibindi Ntate sokwenza. o re ho na le motho a senang pelo ya ho etsa hampe. Amen bazalwane. O thola ya tumelo. Khona umuntu ongenaso isibindi Ntate o re ho na le motho a senang sokwenza okubi. hore a se ka etsa Kodwa okubi akwenza ngoba ezosekwa. Nangu uDavide ebusuku uthi Jehova ngisindise esandleni somubi nesonakeleyo. Amen bazalwane. Namhlanje ngazuthi kuzosekuseni kuxabene abantu. Namhlanje kuzosekuseni kuxabene abangani. Mangabe ukuthi ekukholweni unomngane okulekelelayo ukuthi lenze kabi. Nabu ubusuku bokumceba. Usho kuJehova ukuthi mina Jehova ngaba ngoni. Kodwa ngonisa ukuthi ngasuke ngasondelana nobani esontweni. Jehova ngisindise Jehova ndu esandleni somubi lesonakeleyo. motho o mobe le letsohong le leng. Amen bazalwane. Amen. Thatha inkonzo ngibuyisele esizweni. Ntate o re nka phutheho Kuba amabutho setjhabeng. ayezwini likaNkulunkulu. Ha e le hore Ukuthula bazalwane. Ukuthula ho be- uNkulunkulu asisize Ntate o re endleleni yokukholwa. Tseleng ya Mntakandima omunye uzosiza omunye. hore e mong a Ngalesikhathi ushumayela uhlaba isona esenziwa yimina. uNkulunkulu uyangihawukela nami uyangihawukela. Ukuthula bazalwane. Kodwa uma uhlele esontweni ungasho lutho. Thula kwabese ebandleni. Abantu abasizakali ngalutho ngokuba khona kwakho. Cela umthandazo. Ntate o Isizwe sithatha inkonzo. Baba wethu. Amen. Thank you. Haleluya. Amen bazalwane. Amabuzo sifunezela ngaphambili.